It's Sunday. Yay! We love our Sundays with you. What are we doing today, Bruce? Today, we're gonna sing and learn and make something fun. Let's get started. Are you ready, kids? Let's go! Woke up this morning feeling kinda blue, a little sad, but I know just what to do. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I have learned that I can go to Jesus. He lifts me up whenever I need it. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. When I'm worried, when I'm feeling down, that's when God comes through, turns it all around. Yeah, He gives me joy in every situation, keeps my spirits high, no matter what I'm facing. Oh, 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 oh.
turns it all around. Yeah, he gives me joy in every situation, keeps my spirits high no matter. Sanibonani, ngiyathemba ukuthi nithokozelile indumiso. Ivesi la namhlanje litholakala kwabaseFesu 6 verse 4. KwabaseFesu 6 verse 4 lisho kanjena: Nani bo baba ningabathukuthelisa abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nanokuqondisa kwenkosi. Lisho kanjena: Nani bo baba ningabathukuthelisa abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Ngiyabonga. Sanibonani lapha emakhaya. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Nathi siyaphila ngalana noma nje kukhona lesifo secorona namanye bathi COVID-19 esiphilisa kabi. Siphila ngokuthi kumele umuntu ehlale sanitizer. Nani ngiyathemba ukuthi na sanitizer lapho nifaka nama face mask ni protect ngazo zonke izikhathi, ngoba phela nathi siyafisa ukuthi sinibone mase sekuvuleleke ithuba lokuthi sihlangane enkonzweni. Before ngiqale ngisacela ukuthi shaya umthandazo omncane. Nkulunkulu Baba mdali wezulu nomhlaba, Nkosi uNkulunkulu, ngicela uvule indlebe zabantwana bakho ukuthi balalele, ba receive le message ofuna ngiyidlulisele kubo ngegama leNkosi uJesu Kristu. Amen. Okay, so itopic yanamhlanje izothi abazali abatusekayo. For sure lelo gama leli abanye abalazi kahle hle ukuthi yini kahle hle mikuchaza uthini mekuthiwa into etusekayo. Kahle hle mase sesibhekisisa kahle ngokuhlola leli gama lesiZulu, kahle hle into etuseka into ehloniphekile. Manje nami-ke ngizokhuluma ngokuthi ube umzali ohloniphekile, ohlonishwayo futhi nawe. So ngizoyiqala lana ngokufunda izwi litholakala kwabaseFesu 6 verse 4. Fundeka kanje: Nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisisa kwenkosi. Le ncwadi lena kahle hle ngifuna ukuhighlighta iphathi ebalekile lana ethi ningabathukuthelisi abantwana benu. Ziningi ke kabi indlela nawe uzokhula ube mdala ube nomndeni wakho, ukhule uhlale nazo izingane zakho, kodwa kumele unake ukuthi uyiphatha kanjani izingane zakho, ngoba nawe bungeke uthande musu uhleli nabazali bakho njalo nawe usudeniwe awusakwazi ukukhuleka mukhona abazali bakho. Kumele nje uhlezi nawe uhappy muhleli nabazali bakho. Nawe ke semdinga ukuthi usumdala usukhulile usunomndeni wakho usungakwazi ukuthi nawe izingane zakho ihlalise zihlezi zijabulile. Ngaleyo ndlela into ongayenza ukuthi ingane zakho ihlale ijabulile ukuthi uyitreat ngendlela efanayo. Ungathi ukuthi kukhona enye ingane isuyithanda kakhulu kunenye usuyenza kakhulu ngalana futhi awumnayi lo muntu, wena ubanake kahle ngokulingana. Leyo nto leyo abantu abazali abaningi abayinaki, and futhi yona iya affecta ingane ngendlela ephansi kodwa futhi enganakekile. Okunye ukuthi futhi ingane ungayiphanishi isinomi kanjani. Yabo ngisafunda khona kule part ukuthi ningabathukuthelisa abantwana benu. Ingane uma uzohlezi uyishaya nje wena ngisho singekho isizathu izophatheka kabi ingane, izosukisa ithi shuthi mina ngithandwa la ekhaya. Yabo nawe nje uma sekuthi uyayibona ngempela lento lema sethi uhleli kini qhamuka ubaba osevele iqhamuka sizokushaya nje ngento, uzophatheka kabi uthi hawu ubaba ungizondeni kahle ngoba phela ngihlalele mina ngenza ngalutho usuyayishaya ingane. Nawe ucabange nawe uma usukhulile usuyoyicabanga le futhi ingane uzihlala ijabulile, ungakhiphi engayayo kuyona. Ungcono ingane uma ukuthi uzoyishaya uyishaye
out of love mebesho ngesingisi uyasho ukuthi wena uzoyishaya ngothando ukuthi usuke kahle ufuna ukufundisa isifundo hayi ngoba udiniwe usuzokhiphela istress sakho kwingane leyo nto leyo iyayidla ingane ngaphakathi ingane igcina isithukuthela nje isinenzondo for umzali singekho isidingo enye into okay lokho kuyahlanganisana ke ne-harsh discipline lento leyo ukuthi ingane usuyishayisisa nje lokho ukuthi usufuna ife nje straight cha ayenziwa ke leyo nto leyo ingane nje uyiphatha nje kahle njengoba nabazali bakho bakuphatha kahle ungafuni ukuthi ingane yakho ke nawe ikuzonde ziphathe kahle ezinye izingane no ingane yakho kahle mususumdala hayi manje futhi enye into ukuthi ingane yakho oyiphatha noma uacte phambi kwayo ngendlela ofuna ukuthi nawe ibe yiyona ningakhohlwa ingane yakho ukuthi uyifundise ngoNkulunkulu iyona into ebalekile le ukuthi ingane misancane khona lesisho sesiZulu ukuthi ligotshwa lisemanzi angazi noma ngisho kahle yini khona lokho ukuthi ingane uyifundisa isincane kahle into ukuthi iyenze kanjani nani ke nathi mase senikhulile ingane zenu nifundise ngoNkulunkulu zisasencane ukuze zizozwana zijwayela noNkulunkulu uyifundise ukuthi kuNkulunkulu uyahamba ukhuleka kuyena ubeke zonke izinkinga zakho kuyena uNkulunkulu uzokusiza ezihlazulula izinkinga zakho ukwazi futhi ukuthi uye kuNkulunkulu uyobonga yonke into akasekwenzele yona ngoba phela kumele sibonge hayi ukuthi sihlezi sithi uNkulunkulu sakureceive from uNkulunkulu cha kodwa-ke kumele siphinde sibuyele siguqe ngedolo sihambe siyokhuleka kumdalo wezomhlaba sithi baba siyabonga yonke into esenzele yona khona nje ukuthi unesicathulo sokuya esikoleni khona lokho ungakwazi ukuthi uhambe uyobonga usho ukuthi hawu Nkosi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi nginazo izicathulo zokuya esikoleni nginazo inyawo ezimbili ngiyakwazi ukuyihambela abazali bami bakhona khona umuntu onginakekela yonke leyo nto ngine-roof ngiyakwazi ngihlala ekhaya nami njengabanye abantwana yabona yonke leyo nto le ngoba khona abantu abanganazo zonke lezo zinto so ukufundisa ingane isencane ukuthi ikwazi ukubonga nokwamukela yonke into enayo shuthi okay elinye ivesi lesibili litholakala kahlahle into exhumene nayo yonke lento engishoyo izohlanganiseka kwabasekolese 3 verse 21 ifundeka kanje boyise ningabathukuthelisa abantwana benu ukuba bangadangali dangala ukuba sede uphatheka kabi yabo so iyasho ukuthi boyise ningabathukuthelisi abantwana benu ningabathukuthelisi ngibambe nje leyo phathi kahle ukuthi ningabathukuthelisi abantwana benu ngoba phela ingane izwela yonke into oyishoyo yonke into nje uzoyisho engane hlaba phakathi enhlizweni so into kumele uyenze wena njengoba uwumzali noma kunjani ukuthi uncome ingane into oyenzayo nawe ngithi uyathanda ukuthi uma uzotshengisa abazali bakhe into oyenzile ukuthi bakuncome so nawe ke ngokunjalo iadapte leyo nto leyo ukuthi nawe ususumdala uhambe uyincome ingane yakho ngoba phela khona lokho ukuncoma ingane miyenze something leyo nto leyo kuyayigqugquzela ukuthi ingane iqhubeke iyenze lento igcine isiyenza kangcono igcine isi-right nje isiyenza kahle yonke into konke lokho ngenxa ukuthi wavele wayenza into esimple ukuncoma into enze ingane ungagxeki kakhulu ngoba phela musugxeka kakhulu uzobona ukuthi shuthi kahlahle mina lento engenzayo abanandaba nayo la ekhaya yayibona so nje nawe ke hamba ke ingane yakho mincane noma kunjani khona labo takalana osukunabo ubatshela ukuthi awu yazi yayihle into oyenzile noma wazi kahle nje ukuthi yabo la ngathi into ebheke eceleni kodwa ke hayi usungasho wena ukuthi hayi inhle into oyenzile ngoba phela ke yonke lento le ukugxeka umuntu egcine
ngathini se-discourage-ekile manje, akasawazi ukuthi manje naye eyenza izinto-ke eqhubeke. Usezobona ukuthi mengenza into ukuthi ngiyenzelani, ngoba vele akekho umuntu ozoyinaka lento engiyenzile yabo. Ya, so kahle kahle lento le ngoba ngisho mase sengiyisamapha le topic yami, ukusho ukuthi nibe abazali abahlonishwayo ngayizenzo zenu, ukuthi nifundisa iy'ngane indlela eyi-right. Ngazi mase sengiyibhekisisa kahle le ncwadi kwabaseFesu 6:4, ekugcineni iyasho ukuthi kodwa nibondle ngokuyala nokuqondisisa kwenkosi. Yabo leyo part leyo yasho ukuthi iy'ngane noma kunjani noma kuthiwani zifundise yonke into, uyiyale kahle ngokwenkosi. Ngingayibeka kanjani lento le, ngithi ingane encane kahle lento ade ngiyisho ekuqaleni ukuthi uyifundise ngoNkulunkulu, ubayale ngemiyalo yenkosi uJesu. Okay, and futhi-ke ingane yakho uyifundisise nje, ngithi uyifundise kahle nje yonke into nangemiyalo, uyifundise ngoNkulunkulu. Utshela ukuthi iyenze sure ukuthi ingane iyanamathela kuNkulunkulu, ngoba wena kuphela uyokwazi ukumvulela izinto zakhe ey'khani ihlale elento e-right empilweni. Uma uzohlezi unamathela uNkulunkulu, ngoba uyena osivulela iy'ndlela zethu. Nawe-ke wazi khona ngisho abantu abadala-ke khona-ke abantu abadala sebefike sebezosho ukuthi uma wangifundisa ukuthi angohlala uNkulunkulu, buka manje senginjani. Yabo, nawe-ke ingane yakho kumele wenze njalo, uyifundise yonke into nayo, ukuthi later empilweni nayo isingasho ukuthi mina abazali bami bangifundisa ukuthi ngikholwe, ingakho-ke manje senginjena-ke. Bangani, yona message enginayo okwanamhlanje, iyobonana mase ibonana, nihlale ni safe lapho, sesiyophinde sibonane ngesinye isikhathi. "45 days is a long time to spend with your family." Hey guys, it's me again, Douglas. And today I wanted to talk to you guys about loving your family. And for me, this is especially hard because I've been stuck with them for a long, long time. 45 days ago, they canceled school. And then a few days after that, they canceled church. And then they said that you gotta stay home. And I've been home with my family for a long time now. And I gotta tell you, my little brother drives me bananas. He does, and it's so weird though, because I love my family. I love my mom, I love my dad, and I love my little brother Steven. But man, do they drive me crazy sometimes. It seems like it's a lot easier to love other people than it is to love the people you're closest to, which seems backwards. But I feel like I fight with my brother more than I fight with anybody at all. But if somebody else was to fight with my brother the same way I fight with my brother, I would totally intervene, jump in the middle and be like, "Hey, back off, that's my brother." So I don't know why it's so hard to love my brother. Because I do, I love my brother. But sometimes I also feel like I hate my brother. If I was given the choice between hanging out with my brother or hanging out with my friends, I would absolutely always choose my friends. And I don't think that's a good thing. Sometimes I wonder if all this stuff is happening so that we could come back together as a family and remember how important we are to one another. And it's funny because we know that the greatest commandments are to love God and to love other people. Love your neighbor as yourself. But you know what? Your neighbor doesn't just include the person who lives in the house next to you, or even the people who live on the other side of the world from you. Your neighbor includes your brothers and sisters. Your neighbor includes your mom and dad. Your neighbor includes the people that you live with. Your neighbor includes your family. It's not just that it includes your family. It's most important to love your family. I try to read my Bible every day. If I don't have my quiet time, I'm going to lose it. But have you ever had a time when you were reading the Bible and it felt like God was talking right exactly to you?
Well, there was this time just very recently where I was sitting down to read my Bible, and I had just gotten in a big old fight with my brother, and I was so done with my brother. I was thinking, if I have to put up with him for one more day, I'm gonna duct tape him to the ceiling or hit him in the head with a couch cushion or something. And as I was reading, I read this verse that really stuck out. It was the very last part of the 4th chapter of 1 John. And it said, whoever loves God must also love his brother. And I've heard my pastor talking about that before, where sometimes when it says your brother, it can mean your brother or your sister, and not just like your sibling, but it means, the other people around you, your friends, your family, the members of your church, Christians in general even. And so, it can mean all Christians, but it also means my brother, my actual brother, Stephen. And here's the thing, is I know that our families can drive us crazy, but that love we have in our family is something very special. In Proverbs, it says that a brother is born for adversity. And adversity is like hard times. So one of the many reasons why God gave us our families is so that they could help us through hard times. And one of the reasons God gave us to the families we're in is so that we could help them through hard times. So my challenge to you guys today is that you would love your family. And it can be really hard loving your family. It can be a lot of work. But if we can't love the people that we are with, that we can, see, how can we love God, who we can't see? So let's think of ways this week that we can share the love of Jesus, not just with people all over the world, but with our families at home. My friends will all be there for me once everything goes back to normal. But my family is here right now. They're here for me, and I want to be here for them. We're excited to continue our animal collection. Remember that if you don't have the exact same things as in the video, you can be creative by colouring in blank paper the colour that you need, using scissors to cut, and finding other things that might help you.
We had such fun with you today. Send us pictures and videos of how much you had fun today. Remember to spend your special time with Jesus. See you at our Zoom Connects.